Sanibona bafethu and welcome to Starting 11. Igama lami nguSanele aka uDonso Enkabi. Bafethu, as you know, angihambi ngedwa, ngihamba noSibuda Libuda, Sibuda wama-jokes. Hamba kanjani? Shapho kunjani mfethu? Ngigrand mfethu. Yeah. Hayi namhlanje ngoba besishile ekseni ukuthi hayi bafethu sizobuya with match analysis yeLimpopo idlala neMamelodi Sundowns le eTP Mazembe Stadium. Sibu, ibona kanjani igame? Ngiyibonile. Nethi bengingalindelanga ukuthi bekungaba ile stadium seTP Mazembe. Kodwa bathi ukuthi kiwe Lumbumbashi. Yeah, eLumbumbashi. Ezithiwa kuyanyiwe eLumbumbashi. Lapha kudlala lapha. Mhlambe beyizabuya no 3 points. Ukuba bekuseLumbumbashi. Kwazisa phela unomlando iLumbumbashi. Train labanzima ngabo baphuma lapha. Last time impela yavathela. Kwabheda ngoba impela i-second leg kwaphoqela ukuthi emapenadini. Yeah, ilapho khona ke i-test yafailwa khona. Exam. Yeah. I-test yokubhala exam. Yeah. First of all nje mfethu le starting lineup mina ukubona wami akusona Mikel Cardoso. I think ithe technical director futhi nje angithembi nje kulokho nje uFleming Berg. I think mhlawumbe nese management. Yeah, i-technical team. So la kanjalo uthi ehlanganise le scheme. Mikel Cardoso bengeke. Bezodlala ngama Santos bonke bezodlala nje. Ngalama starting lineup sakhe sisaziyo bengeke kuze kugcwale uDaka abangaka. Yeah. Bengeke. Yeah, kona ischeme sakhe ngenzeka ukuthi ilesi kube yi-second half khona. Yabona amasekushintsho. Hayi. Bengeke zingasala uMatthews. Bengeke. But mina I don't know what's special about Matthews. Angazi mfethu angayiboni into special kuMatthews ukuthi engaba irregular, engaba i-starter kwiSundowns. Yabona mfethu le video sishootha manje i-8 webhola. Around July kuyo mhlawumbe sekukhona uPitso. Uzobona ukuthi uzostarta noMatthews. Uzobona ukuthi uzostarta yini. Yeah. Lo muntu lo you can even pinpoint ukuthi player lakhe li offside uyaphasa. Losing ama ball unprovoked. Mina ngiyibona nje into Benson Matthews. I-favorite ka coach phela uMatthews. Nanokuthi lesi scheme lesi besikahle. Yeah. Into engixakile ngithe ngiyayifunda i-formation. Beyithini i-formation kakhulukazi first half. Ngisakathe ngiyabuka ukuthi okay Adams ukhona eswing. Nomkwena ukhona eswing. So uSantos bekuphi bele ka left. Ngapha Morena ukhona uThapelo Morena. Cause i-backline beyiclear umdawu lapha na kwilokhujana esidini lakhe kwi3 ngale kwi2 uModiba. Yes. Sekuba ukekana ndamane la eswini angazi mina ukuthi ibidlala kanjani cause ngibonile ukuthi striker bekusha lolile first half. Yes. Ukuthi i-formation bekudlalwani mina from la angazi mina. Angazi bekwenzakalani kwiSundowns cause ilokho iLimpopo. Yeah. iLimpopo beyiphethele ibhola. Beyivala ikhala, siyamaka, siyaphaselana, siya-attacka, siyaphambili. But this was a physical game. Indaba ngamdlali bedlo mjidalo uObas Sixembe. Angazi. Zamnida uyistarter uObas akayibuki ni bafana makhona ulokho nje umkwena ukhona uObas because umkwena akasakwazi ukuhamba uyosiza manje eyokhahlela ngale because mayehamba yena ayekho umuntu ozomsiza strong njengaye. But bantu umfakile ulokhundi uObas bedlale nomkwena uyazi ukuthi mayehamba umkwena uyasala ulokhundi uObas. Okay, kusala uObas no Adams. Athi i10 biyifuneka. I10 futhi kube ubani kube uye umkwena. Yabo. Balimake uma seleze siswini angene kwiposition yakhe u10 unama options ayi3. Ngenika i-left winger or i-right winger or i-striker or ngiyakhahlela. Nansi into ebeyidingeka kwisonto la eswini
beyingekho iSundowns first half bengingabo because bekulula ukuthi iLupopo itholele ibhola la eLokhujeni esiswini yabo balifake kuma winger by the way leya winger ibimhlupha umdawu eLupopo ibimhlupha umdawu first half kuze waba ngcono sethola iyellow card esikhathi ezidlalisa kabu Grant yabo kuze kwaba ngcono lapho ke sebemnikile icaution nakhona bese kuphoqa ukuthi ibhola lidlalwe yiLokhuja iDefence eSundowns ibe sikhuphuka ishaya iHighland bekhuphuka bonke okekana bekhuphuka oLokhujana umdawu ingakho ke la icounter attack yegoli le Lupopo iqhamuke khona bese bekhuphukile bonke uma belishaya ngoba bebelitholile esiswini beshaya ilong ball la rana umdlali la ngoba ebona ukuthi hayi mangiphuma la leli bhola selishayiwe ngizobashiya nangempela uma ebashiya qambi iyomake iDefence Enoch sefikile vele washaya isquare iDefence uma sibheke ngakubo kusuke sekunenzeka noma ngayini because akulula ukclearisha akulula ukumaka kahle ugijima yabo it's either blocker noma kuba islide tag if lezo zinto ushaye ngesikhathi esifanele because lapha ya ufike kuqala umdlalo weLupopo ezeshushuluza elishaya lingenela eLokhuja akwazanga ukufika on time iDefender leSundowns canga ukuthi bekukekana bangaphosisi ukuthi aliblock le ball ukuze ngoba bebekhuphukile seziyale nje sizijaha abantu abavele bephethe ibhola lakhala 1-0 ebesibonile lokho ukuthi la eswini siyawinela amabhola and bebemaka mfethu imakile iLupopo first half mfethu ilithola ipass beyibonana iSundowns bekungalula ukuthi iligcine isikhathi eside ibhola 1-2 sebelithathile phambi kweLokhuja kwesisu ibhola sebeya Lokhuja sebeya attacker sebeya hamba bayoshama ama target lapha uzwane bengeze kwazi nokudlala la Themba Zwane kanti yazi bese abantu abafana no Michael Cardozo wethu lo mdlalo wethu uyixoki yazi indaba ngoba ngithi uyixoki uyaluma uyaphephetha uma uCardozo akabathanda abadlali abamnyama I will say that I will repeat that because why if you remember we Champions League final semi-final against Al Ahly kwangena uThemba Zwane we forced errors sithole on goal sa qualify sa ku final uThemba Zwane umsizile ukuthi qualify ku final ku final he doesn't play him away home and away he doesn't play him what did you get sadliwe akaphiliveli kuThemba Zwane ilento engiyibuzile na then emva lapho weza ukuthi okay kuyashisa manje ama fans amtinyela nje ama fans then wahamba waseyoposta noThemba Zwane emposte ku Facebook emposte ku TikTok ukuthi hey si right nani uyaphephetha we thought ufundile iphutha lakhe lapho then manje uzokwazi ukumdlala still akamdlali and bengifuna ukubona ukuthi uba bekhona naye lapha yamhlambe kwimiddle ubezoperforma kanjani umkwena ama winger bezoperforma bekuzoba khona yini lokuphaphama engikwazi isisu seSundowns siphaphame ngakhona uNono Santos is good but akanayo iexperience eCAF Champions League akanayo khona umuntu oyaziyo iminyakanyaka but akamdlali experience la hayi mfethu ayikhadoso hayi kona hayi plamba lelana mfethu plamba kusebenze iDefence yeSundowns ukube laba basheshe bayibuka lento le bebezokhahlela bekude ikahle bakhohlele kude ukuze babone ukuthi balithola iNicol first half ukuthi kuba ihalf time sebeyalida mhlambe ngo 2-0 yabo yo draw ke yabona mfethu uCardozo unama draws amaningi compared to Mawins lamdla mfethu uyadraw and mfethu kuzubona ukuthi Mawudakhe ohlezi uchathelene uxoshwa uRulani kuthatha umuntu ohlezi exoshwe kumathi mongabheka ihistory kaCardozo bese bemthatha ukuthi uyo advertise lapho ku Club World Cup
uKadoso phela sikhathi kuze qualify for ama Club World Cup i-team yakhe le qualify yamxosha because he was not good enough. Thina siyamthatha. Umuntu ongakaze win iChampions League. Kusho ukuthi phela sekukhona esinye isikhulu esifana nakwenye club in terms of scouting ukuthi uzoletha ngwana ke nebala lemhlophe. Lo muntu wayebelievela go coach bala kwi Sundowns. Washona. Yabo ngoba uthi lo muntu wayebelievela ku coaches bala eSouth Africa, ama local coaches. Wayisho umfana kaMotsepe uKlophe. Wathi siyazi ukuthi niyazi ukuthi Sundowns ibirela kakhulu ibidevelop coach. Amagama akho athi bidevelop ama local coaches. Manje manje sesikwenye level sesidinga umuntu ozoyithatha lo khonje program yethu no project yethu ayibeke kwelinye level. So kahle nginjenje ngocoach abalocal but ngoba sengifike kule level angisabadinga ngocoach abalocal. Manje phakathi ko coach abalocal ne Sundowns ubani obedevelop omunye? Wathi uyena ngiyazi uSundowns bidevelop coach. Akwazi ukuthi ungathi i-club ingadevelopa ucoach. Akwazi uma ngabe idevelopa ucoach i-club ngaba inayo le achievement ubani obekhipha i-technical i-strategy efundisa uPitso ukuthi how to coach kwi Sundowns. Uma phela ma udevelop ucoach usukumtshela ukuthi ndoda ucoacha kanje, hlakanipha kanje, igame ifunde kanje, substitute kanje, starter maku ama games kanje iqala ngabadlali thizeni. Umdlali ngamunye umdevelopa kanjani, uyibona kanjani ipotential kumdlali goalkeeper esiswini, umaneuver kanjani kwakushuthi khona umuntu esingamazi owayefundisa uPitso ukuthi how to coach iSundowns no Rulani ukuthi how to coach even no Mnqithi. Isiphambene lesi statement. Yabo usuke wafuza kwenye team omunye umuntu ojwayele ukwenza izinto ezingalunganga for i-team. Ocoach abangabe vele uPitso safika kwiSundowns zazikhala zimkhalela. As time goes on ngoba izinto uyazibona uyawabona ama players and nebhuku lokuthenga abadlali lihlala esikhwameni sakhe. So after lawo ma game okungaperformi kahle noma leyo season noma lawo ma season waseyiphethe yonke iplan ukuthi ngizoyishintsha kanjani iSundowns ngoba sengiyawabona ama team engidlala nawo la kwi league. Then ngidevelop abadlali ama strategies sami yaphakama iSundowns yafaka iSpark yathatha ama league yathatha iChampions League. Yabona futhi enye into ngabe ngithi usaleza kabe ulokhunja umonani Puleng balomjito Mona Puleng usaleng. Oh okay, if ngicabanga kancane ngabe ngithi ulokhunja usaleng akabe right masinyane khona ezobhentsha uMatthews. Yabo Ngabe ngisho njalo kodwa uright recover kahle noma ngaba right next year. Yazi ngobani? Ngoba uKadoso uzoyibulala iqede inyaya iform kaSaleng. Yabo Uzovela afaka uMatthews is bench. Yeah. Adlala uSaleng afaka uMatthews. Angazi bese mina bethu ukuthi uMatthews uyimoto enga kickstart ngobani nini ethandwa kuthiwa hayi player yethu wara akaphushwa ke hayi ngeke ayiphushe kulento. Yeah, second half iphaphamile iSundowns. Yeah, waphaphama uThapelo Mrena. Esehani sefika phambili ibhola sekathekwa iphaphamile. Ila ngibone khona ukuthi okay le team iyakwazi ukumaka iLupopo ne sekufunekani manje ama long ball njengoba igoli lingene ngekhona ikhona ngithi set piece le kude ishayiwe ihamba phezulu then isuke siyidinga amakhanda if kulungile ukuthi ishawe ngenye washaya uLokhunja Adams and beqhelile nepala lihambile leliya bhola layongena la ekeeper angekwazi ukungena khona.
Yabona ke lapho bese kumele ku-attack-elwe ukuthi okay uma ngabe siya phambili sishala ama long ball sicinga umrena ngapha uyahamba nomdawu adlalwe kanjalo kukhahlelwe bese dingeka kakhulu ke laphana umkwena ukushaya ekude lama drive ball akhe iphaphamile iSundowns second half kodwa bengeze kwazi ukushaya umkwena ngoba abushowe ngibona indlela obedlala ngayo usho ukuthi ungayishiyi backline bediva uthe nje ungayishiyi backline yeah hayi kona izamile kona kwale kancane and ungenile lo mdlali lo uMatthews kuke kwakhona ichance ayithola sekuyophela umdlalo lafika leya bhola ulishayile same time kodwa ngokuthi ubuka ukuthi akanawo umuzi eTP Mazembe wathenga oTyler nezipikile wafulela wakha phezulu leya bhola ubengalishaya lispin eliyongena ka left epalini lahamba phezulu futhi ngathi ubekorele erabini like ngifuna ukuthi ngenze something ezowinisa i-team awukwazi ukukhahlela ngamane kuthiwa lishaye lo muntu obezommaka noma livinje kodwa bekuyi-target right of which bemancane amathuba ukuthi ugoalkeeper liba bengabhekanga ipal direct ubebheke eceleni then uma ulishaya ngolokhujana ngenyawo laka right belizochipha liye kwenye direction ngoba ugoalkeeper akazi ukuthi le ball uzolishaya liye akangayisebenzisa leyo chance ngabe ukuthi ya akusiyo umdlalo ongathembela kuyo uma ufuna ukuthi i-team yakho iwine ngoba phela bese kuyisikhathi sokuthi kungene and ibe nebhadi wasave keeper kuyikhona Sundowns ibe nebhadi lashaya bekuyi-defender futhi ukekana lashaya ibhala after save ubesebenzisile ushintshi lapha yabona bani kuthiwa lithola umuntu wasesiswini noma i-striker hayi bezoconverta leliya goal ngoba yena ubeshaya on target kona ushayile kona kube yibhadi yabona lo u-strike besizokwazi ukuthi no angihlabe ngidle manje ngilishaya ngilibhende leli goal nakanjani useduze nepali mhlambe inches away kona ibe nebhadi njengamanje iSundowns sekumele idlale ne-MC Alger home next week nge-14 February. So iSundowns if I win the game it's out of the Champions League. So it's a must win and there is 80% chances ukuthi iSundowns ngeke iziwine izoyidraw leya game le because babhekane noRulani yazi iMamelodi Sundowns. Yabo. And kuzoba nzima kakhulu ufuna ukuziprova nayo Rulani. Yes, ufuna ukuziprova kumanagement ukuthi hayi naqasha umuntu wrong. Kona bekuzoba iadvantage engconywana ukuthi bathathe lo 3 points namhlanje. Maybe ba draw the next game. Yabo. Bathole i-point at least 4 point. Now kungaba yi-win or lose kule game elandelayo. Win or lose or draw. Then manje ke uLokhunja uKlophe Motsepe u-account akubani? Ibe inkinga futhi lento yama-family meeting. Uzo account ukuthi phela naye angithi uyena uqasha bonke labantu. He has to report naye ukuthi report ukuthi wenze kanjani. Ku-improvement ihamba kanjani i-team kulabantu abaqashile. Kulabantu abaqashile ngoba phela naye angithi unikwe wonke ama-resources. Wathi waqasha ucoach, qasha i-sporting director, qasha i-technical team, sign ama-players. Uyena o-approvayo angithi. Sekumele ayo account ake naye manje ukuthi angamxoxa uRulani because yazi that thing was selfish. Firing uRulani was selfish because leyanto leyana ibe ne-dent. Yes, vele we cannot tell you how to run your business. It's your business anyway. But leyanto yaba ne-dent enkulu kwi-South Africa kuBafana Bafana. Leyo dent even inkulu kakhulu ke kwi-team currently because ngeke ungitshele ukuthi sino goalkeeper yedwa kwathiwa shot on target igoal uyazi vele ukuthi hayi ngizostarta next time ngithole futhi imali yami mase kumele ngifike isikhathi sokuthi asivala lento ayikho
next week i-draw ngitshela then next week kuzoba i-draw nini i-MC Alger nini versus Sundowns then ucoach seyahamba qale kabushwa yeah. Hi, Kona, what a game. By the way, I would like to apologize for giving you a good high definition picture from starting 11. Yeah, ngonile be apologize wanala for the picture as it coming from we better love. Yeah, so nathi apologize ukuthi sinika the best quality high definition picture from starting 11. Thank you. Yeah, namhlanje isonto. Yeah. Encwadini engcwele yami. Yeah. Kukhona umbhalo othi uNkulunkulu wadala umuntu, wadala umfanekiso ofana naye. Yes. Yeah. Hayi uma sengithatha ukubheka ngisho uKhathide. Hayi thina sifani naye. uKhathide. uNkulunkulu. Oh, okay. Angithi yena wasidala safana kodwa thina ke compared to yena cha hayi asifani naye. Yabo leli verse ngilithathe kuphi kuyinsizwa zasePhongolo home train. Okay. Yeah, nabo bake bayibuka lento baze bakhipha ingoma ngibathanda masebethi uNkulunkulu wadala umfanekiso ofana naye wakho umuntu kodwa thina asifani naye. Sivale lapho sonibona next time. Thank you.